Kuhamba kanjani lapha eSouth Africa? Uphabelo nento zakhe lo. Ngithi ake ngitshela ibandla leli kakhulukazi leli elifisa ukuduma neliculayo nelidumile namhlanje. Uyabona nje ngoba ngithi mangiqhamuka phakathi kwabantu nikhona ningama-artist kube ngathi nishiphelwe ingungumbane. Abantu bethi ngungu benishayifu babenigudluza bebheka mina inhlahla yahlangatshezwa. Ukuvela nje mehlula abantu igama lakho laziwa abantu abawu10 inhlahla leyo. Inhlahla iyahlangatshezwa ayikho inhlahla ehamba yodwa. Awukwazi ukuthi umfana ungavela usuku ugqume ngalezi washe bhathi itshe lenhlahla noma lesi sibhathi utikoloshe bese uthi wena khona abantu abazolandela wena abazothanda wena abazokholwa kuwena uyinebetho uma unjalo udakelwa abantu. Angimele umfana njalo uma uthola le South Beach olwandle ubhukudu udinselwa besuthu le olwandle udoti uma unjalo abantu baphambana nawo. Baphambana na ngempela abantu ngoba mase sifikile khona kuba kuhlungu kakhulu ngoba abantu umphakathi impela ulawulwa yithina uzwa ngathi umphakathi mase angadliwa namhla kuyafast yabo inhlahla yahlangatshezwa ngisho ngithini nombani omaziyo osezingeni lesikulona umbuzo inhlahla yenziwa nje inhlahla yahlangatshezwa.